Well, did you have a conversation no more? Not really. I have a conversation is solid as such. I am willing to apologize to my mother. I have apologized to my mother several times. So ngivuka ngayo ngamtshela uNdoko ukuthi ngiyama mainly because uNdoko uyathetha uNdoko futhi uNdoko uyathetha ngathi uma wami ona lonke thina besazi ukuthi uNqanti waMagubane sibone ngoba sesibona ku TV ukuthi uNqanti uhlobene noKhisi mina ingane zami angiyifihlile futhi ngoba bakho wahambe engazange zamkhokhela ongasekho emhlabeni Ngizokumema yazi uzongimema kwi-housewarming ukubuka ngehlelo lodwa uvela ubone ukuthi sekushubile Kita nasaza ngicela ningikhiphele ama-plastic baba kunama-chips angale ngizonitshela kodwa mase ngithi wafake ne ningiphe nje ama-plastic nimele kahle zethu sigcine sesiphelele zonke ihlalo sesolele ngiqokele ngigadile okhaneza kanti wakuphi ummemi inkosi yami umosi umenzi phathi umqali yonke le nto Dada kanti kwenzakalani awugqokile ngani Petho? Hayi no besanda enyameni Awu bebe unyakaze Petho. Hayi no ngiyabona Kanti kwenzakalani ke dada nabantu akubaboni afika umuntu nawe ugqokile kanti kwenzakalani Petho? Othi manje baba ulungisa eziningi izinto esengiyibona sengizenza njengoba si-prepare nje ukuthi abantu bafike ngithi si-right ngiyaqala ngapha ngishona ngapha ngiyobheka ukuthi yonke into i-right so ngi-under pressure kakhulu kodwa ngiyabonga ukuthi khona umngane wami lokhu engisiza ngapha nangapha yize-ke phela inyama sacishe sayishisa kodwa-ke kusa-right okwamanje Mamkhulu inkinga yakho loku ungibonisa lezi thombe ungikhalisele Cha ufuna usibone phela Doko wesithombe ufuna usibone nami ngizohamba nawe uyabona So njengoba ngila kamamkhulu umamkhulu ngiyamazi umuntu ama-memories umamkhulu akakunika ngisho ireport lakho laka-grade 2 uyagcina izinto so sivule i-album nasi isithombe sethu sisebhishi omphaka uchikhini imina usithe umamkhulu nje sibancane sonke nothing mattered at that time kangazi nokuthi kudume uma ngidlile like ile nto ukuthi anginendaba le ndaba engifuna ukuyithola kahle angilwi nawe ngifuna ukuthola nje kahle into ukuthi esimeni sadladla nawe nokuthandana kwakhe noma wakho wena ungena kanjani entweni njengalezo ungenaphi mina ngezwe njengathi bangibetray into kadladla ithe mayiphuma ngisho mina ukuthi angiyithandi angisho ukuthi angi-approve ku-relationship but ngithi anikele nizame nani ukumvula amehlo ngoba le nto ayenzayo kona angiyiboni kwangathi noma abantu abasemasayidini kwangathi mina nginomona noma ngifuna udlala and uma sifika leyo nto leyo yavele futhi yafika yangifanele uyezwa so leyo nto ayingiphathanga kahle ngafele ngathi isidima sami nje basidicilela phansi uNdoko ngizomchaza njengomntwana onothando uNdoko mekufika umuntu egcekeni angamthatha ukuthi umuntu wangaphandle umthathisa komuntu wasekhaya nodladla ngokunjalo wafika umntwana wasekhaya uNdoko wamthathisa okwadade wabo hayi ngokuthi udade wabo ngokuthi mhlambe uyamthanda noma kunjani umthanda ngokuthi uyingane yasekhaya into ofanele uyenze wena xolisa umoya wakho nje udedele umoya wakho angisho ukuthi nibabangani
ngeke bese uzoba umngani nobaba wakho noma noma wakho angazi phela mina ukuthi ubaba noma umama noma angazi isidididi singleso kodwa ngeke ube umngani mase siya nje ngase ukuthi wena umntwana ukuthi niyalingana noDladla uma wakho yes wasezithathela yena isinqumo uma wakho naye mdala wathathela isinqumo sokuthi ajole noDladla usho ukuthi bavumelana bona uthandeni lwabo babethi bayathandana wena okwakho bayeke baqhubeke bathandana angayinaki impilo ephila uma wakhe malana nezothando yena into efanele ayenze ufuna azame ukuthi balungise isimo sakhe noma wakhe naye noma wakhe hayi nomuntu oseceleni uma wakhe ngoba egcineni uyamzala awe mabazi bakuhle bethu yebo yazi ngijabule kanjani Dladla bethu uyamkhuluma noma ngiyadlala ngihappy kodwa ngitaka ngiyafunza noma ngiyadlala kusebenzile bethu ngifuna ukudlisa can't wait to see abantu abamenye uDladla njengamanje. The greatest moment bezobona nje just to see abantu after a very long time. And then unobisa nomaka. Ngibizele phela uMayithi beke ngingambizi akakaze phela afike Oh my ba. umuntu mamncane Abakubo ngizobabhekela ubani. Uanti uzobona njalo iqhulu. Andi nakukudla. Mawakhe. Ma sis. Kusho ukuthi uma ngizobona ukuthi ngisengathini okusalayo ngoba let's enjoy people are coming singasebenzi deep Sobhaka sesenjabuza enjoy nje ngathi ngaqhaka kancane phela ngeke uma ngeke ngibheka mehla ngishaza sesi uma ngeke ngikwazi ukubheka ngeke ngikwazi mina ukubheka uma wakho ngamehla bengilale ngawo izolo shaye oh light ndaba light Funa bengakafiki ndaba mina kuza usoshayela endlini fast Ngiright ngabantu engibamemile but iconcern yami enginayo ukuthi umndeni kaSimangele uzoze more especially uma mkhulu Chicken noNtuku anginayisho and some of her friends have become my friends. Kodwa mina nginabo abangani bami abaseceleni ukuthi nje I pick and choose iskimini sakho ukuthi ubani engajela naye kahle. Okuthoko nakho kuxaba silt osekungijabulisa kakhulu ke manje ukufika kwabo ngoba uThuko kuxaba noAnthoko khona kuzothi mase bese ngiyibusisa kahle le ndaba yake yakhulumeka Saziphele Hello, Mama. Dladla's family. I mean, wow, I'm so humbled. I'm so humbled. I don't know what to do. Sengifikile ke manje ephathini ke manje la hayi kugcwele futhi ngiba nabantu abaningi engibaziyo lana
nendawo yakhe yaqala nokuyibona uMaka Chicken lena ke la ngibizele khona bengibizele khona benodlaza and ispace is right indawo right noma kuyisebusuku kodwa nje indlela ekukhanya ngayo ku right kodwa manje futhi ngifika nephathi siqalile vele kodwa umuntu engimfuna kakhulu la uMaka Chicken kodwa noma phela ngimenywe ukudladla kodwa phela umuntu engize ngayo la uyena umnikazi wendawo. Ayikho-ke ingane ngisho nezami azingiyakazisi kuleya level unganti uma bena unganti udlala ngizomqabula la ngakela Umuzi wakho zawumuhle mama wena wonke lo hayi phela uyakazi nje nesitayela leclass njengoba ngisehlathini yabo khali inyo yabo gijima namanzi yaweza manje yabona uzovuma kwanestina sebenzisa isitairs uthi cabin uthi ime ngemfona alela mfana uyingozi ngiyajabula ke mangibona umamncane njengoba ngihlangana naye la ngovele vele uyena vele umuntu engize ngaye la indawo yakhe right uyibiza ngokuthi sekuthuleni village noma sekuthuleni village and I think nje beyibiza kanjalo ngoba it's away from abo chicken inkinga zabo lezi abanazo and futhi indawo esemakhaya enokuthula and inepeace. Uqhathele guys, thank you so much ngokuthi nize in such short notice. Ngixolisa ngokuthi for isikhathi eside ningangitholi nifuna ukungivakashisa endaweni zenu kube khona amaphathi nga-attendi ningifuna emafonini ningatholakali ngenxa yezimo ey'thile inhloso yanamhlanje ukuthi babone ukuthi sikuphi asilahlekile since singasatholakali nasemafonini singasahambi nokuhamba because sihlele koneni. I think kufanele basi today is about that. Dad, thank you so much for yonke lento oyihlelile. Bengazi ukuthi kanti uhlele into enzima kangaka. Shine to me. Angazi kodwa bona nami ngibali. Kunabantu engingakababoni of which umamkhulu uNtoko no Chicken. I know. I want to know. Ukuthi ngimile ngiyabonga. It was triggering seeing him. I don't wanna lie. Nanokuthi angihambanga kahle ekhaya. Angihambanga kahle. Ngalimala kakhulu. Sho ukuthi khona nomlandelayo emva kwalokho sho ukusenza nje. Makuqhamuka yena sho ukuthi mhlawumbe uza nentambo. Ngicela wenze sure ukuthi akasondele eduze kwami futhi nje unginake wena njengomuntu ophumezile. Angithandi ukuthi kubonakale abantu abangani bami. Njengoba bezongibheka ukuthi ngoba angithandi. Angithandi ukuthi kube khona into eyonakalayo ne. Akadlalele kude-ke nami. Ngicela unginakele umuntu wakho. Namnyalekile nekhaya. Bazokuphela ekhaya guys. Yabo. Ngibona ukuthi abantu abadleli and yona behavior yakhe ke le ayenzayo eyenza ukuthi kugcina sekukhushulelwana kugcina sekuba sekuliwa ngemlomo kugcina kuliwa ngemlomo ukuthi nakhona sekuliwa sengena ku physical yabo sekuthiwa o-assault emva kwalokho sekuphuma amagama o-assault esingasawazi esingisi ngoba phela manje ngiyabona ukuthi kuzokhushulelwana but ngcono ngoba ngingane lana and khona abantu abaningi ngcono ngehle ngibe ngumntwana ngi-accept invite njengendlela eyiyona ngimhloniphe ngingakhuphuka kakhulu because but kodwa iyona yilento le ayenzayo eyenza ukuthi njalo masixabana gcina sixatshana gcina because ubhosi and uyathanda into physical uyathanda futhi nokukhuluma izinto ezibuhlungu. Ngithola ithuba elirayithekile ukuthi ngiyifake le ndaba eserious engifuna ukuthola iqiniso layo. In fact iqiniso layo likhona. Kunamagama esawezwa ukuthi kanti wena uma wakho usethuneni nje wabulawa wena. Wanti talk ukuthi wena wathi lele uyena uMauli. Ngoba ngiyajabula Mawula.
namhlanje uphila ngoba mhlambe u-andi ngendlela ukuthi oyididekile. In fact lento le ibuhlungu ngendlela yokuthi it has put impilo kagogo Xaba esimeni esibi ngoba wathi mayizwa akaphindanga waba right, wagula kakhulu. She's now on dialysis because of this thing. Kholosa iqiniso kangakanani lento ngoba ingilimazile. Ngingazi-ke nokuthi njengoba kimina kwakubukhuni ukuthi ngiyichaze le nto ngayizwa, kodwa ngafike ngayixoxa enganeni, kodwa kwasho ukuthi inhliziyo yami yala ukuthi ngizoyikhipha kanjani. Ngibheke ukuthi nizoxabana kakhulu, ngcono ahlale uNunu engayazi le ndaba ngoba manje ayizwanga uyobe egazi lutho, kanti indaba izoqhubeka. Into yokungakuthi angakholwa ukuthi hawu esihlala isikhathi eside kangaka noSimangele angenza into kanje kuma wakhe, ngoba kwamina nami ngamangala indlela engimazi ngayo uSimangele ukuthi hayi ubengeke azayenze lento. Okungiphathe kabi nokwenza ukuthi ke ngisabe ukuphinde ngisondele kakhulu kudadewethu ukuthi iminyaka emingaka ngoba uma ushona ngo-2002 okusho ukuthi for 25 years ushona ngo-2000 uma for 25 years esondela kumina usondela ngoba phela umuntu obulala uma wakho uhlezi uzodinga irevenge. Indaba vele injalo ngeke futhi ishintshe, sekukuthi nje mina ngigwenye. Mkhulu ngiyabonga for amazwi osiwashirile nami. Ngiyabona ukuthi bekumele ngize la ngingayi kwi-house. Kahle kahle ungayi kwami ku-house warming angikho buhlungu, nanokuthi makuphela eqinisweni mina ngaze ngixabane noSimangele. Yena udinwe akuzwile ngezwe ngaye, wangabi naso isibindi sokuthi eze kumina njengodade wabo azokhuluma nami. Futhi wakhetha yena ukuthi athule, nami ngakhetha ukuthi ngithule. Uma le ndaba kushona komuntu ku-serious futhi umdlali-ke nje ku-serious, angiboni ukuthi bekumele kube into eyimfihlo leyo. Uma wakho ebulala uma, angithi mina ngiyazi ubulala uma, ambulala uma ncwatshe. Mina ngangaqhubeka mina ngigade nina nizalwa uma wakho ebulela uma. UNtobo ngathi nje ingane zasekhaya ezisencane zikhuliswe yimina ngoba bonke nawo uma wakhe bakhule ngaphansi kwesandla sami, noma kade phela uma wakhe ngemncane kakhulu. UNtobo befana nengane yami evundle kumina esiswini ngoba bese ingane kadadewethu, zonke nje ingane esegcekeni ekhaya bebekhula nje bonke nonganti ngingabahlukanisi ngisho konke into zokugqoka bengibathengela bonke. Kwashaya isikhathi sokuthi ngiyashada ngiyahamba ngakhukhula nabo ngayohlala nabo emzini wami, bebeyingane zami zonto. Ngumuntu egcineni umuntu masezibona ukuthi vese use-right, phela yonke into ngithini nina kuthiwa kuhamba ngama-levels. Yonke into phela inama-levels ami. Esebona umuntu ukuthi hayi angathi lo mshini lo awusadumi kahle, awusekho kule level engikuyona, asikwenzeke njalo-ke. Kodwa futhi anginanxa namuntu Ntobo, anginanxa nje namuntu, futhi angizodi muntu Nkosi yami. Ngibathanda bonke, ngiyanithanda nje, kodwa nje hayi mina-ke futhi-ke manje oyima lapha akusahambi nabo sesi, ngaphandle mothi siyintabeni noma kiwaphi, ayike omana lapho ngoba impilo iyama imiswa yini omana lapho ya. Esizama ukuthi senkonzweni Ukuphi okunye mntangama ngiyaphilisa phela ncane. Lina-ke benazi ukuthi emva kwaloko-ke uNtobo engangihloniphile kangaka nje babulala isigodlo sami uNtobo ehlangene nayo uMamkhulu. Benazi ukuthi impande le
oyaziyo wena Khuluza bongikhulisa kuyona ungikhosele. Basukile umamkhulu noNdoko bahamba baya kwithwasa lami. Bayolitshalela impande ngale kokungazisa. Bahlala phansi bayimina bambathiswa ingubo baqede banikwa imbuzi. Bayihlaba bahlukaniselana naphakathi. Baqede babhula bathi uchicken ifanele ngabe isangoma. Baqede bahlangana naso lesangoma bafaka uchicken iphandla. Ngitsheliwe benazi yini njengoba kumnandi kunjena kodwa ukhona enhlizweni zethu okuyisilonda okungasiphathi kahle. Ngiyafisa kakhulu ukuthi ngimbize naye uHlengiwe ukuthi ke sizoxoxa sihlanganisa ukukhuluma ukuthi singenze njani inqubekela phambili. Take a seat. Wow, Martina. I'm a gentleman. Thanda smart. Nami nginganti ukuthi ayena vele umuntu othanda ngabano qhaqhaku. I did not really expect to see him la. Wena ufuna ngona la kahle kahle. Ngoba mina ngiphambana noNdokomi. Invite your friend. Mina ngibasa kimi. Because what usina say what mina ngoma noNdokomi mina eshona le wathi wena uzila Ngicabanga ngitshela ukuthi ngiyahamba sengifonela sengisemotweni ukuthi ngixoxe. Phela uMambhube simuthi current and ngesimduku nje sihambe. phansi bimnandi yonke into ihambe kahle. Mina sengicabanga mina ngivele ngihambe wena uhamba kanjani uhamba nini? Isibe uyasala noma kanjani? Sami. Right bese ibahla zokushintsha indaba sasisho. Wesingazolala. No, it's fine. No, mina ngikwazi ukulala. Asikuyazona lapha. You gonna make a plan ngezinto. Oh, izinto. Whatever lento eyona kodwa it's fine. Uzwenza yeah, I'm surprised chicken mengitshela ukuthi uzohlala hambe ngakusasa. Ekubeni useshilo ukuthi uma akamkhulumi ngesikhathi ufikile phathini. So mina ngiyazibuza ukuthi pho uhlaleleni. Indawo yenu ngiyihle indawo Besides idrabenza akelile nakho konke we had fun. Jabulile ukubona abantu bephelele umndeni wami wafika no chicken, so it was a good day, man. basapho sebeshem kwakuhle abanje nje bamagalela akhe. Hey, so besixoxe kusenje ne. Oh, Simaso khuluma kusasa. And at this moment I'm thinking should I leave? Should I stay? I feel already embarrassed. ukwamla awuzoma endleleni ngidlula nawe. Uyazi nje Jesu. Masiqedile yeso. Ngokwami shema ngi-right. No, I'm good. I'm actually a bit angisafuna bana. Ngokwami abantu ngiyahamba but ke obudlayo sengicingile umuntu vele ungemile ukuthi ngihlale. It's fine. I'll respect that. I'll respect her. It's still fine because I'm still respecting the invitation. 3 years ngikhathele yabo le ade ngiyenza la ngoba ngihlulekile ukumhlanganisa nobabili. Ngiqinile Mina sengikuzame konke ebengithi ngiyakuzama. Kwamanje mshwana usengikhona nje. Hayi kodwa angeke mfethu noma angeke. Hayi cha userious unemali sama-DNA. Ngishayisa ngovalo kahle kahle. Ngokuyicabanga nje because angazi ukuthi kuzoba i-outcome yakhe.